umqanso ongakholwa mbongolo usaphasa imali begabisela intombi zethu. Nami ngiyoze ngiqashe femini ebhadalayo. Bafowethu ngithi anginazise lapha ukuthi ngeviki elizayo ngoMgqibelo. Lo Mgqibelo nje siyabona njengoba namhla kuLwesibili. Ngizobe ngise-Jozi FM. Ngine-interview khona. Ngizobe nginesidudla Mavis. Ngikhuluma nje bukhoma nentambo futhi ngiyidlala bukhoma. Konke nje ngizobe ngikwenza bukhoma. Esami isiginci siyacula, ngizobe ngisiculisa, ngizobe ngingasikhalisi njengoba namanje sizosicula nje sisho lento ebengisho. Siyacula silingisa lento engisuke ngisho emlonyeni. Ngizobe ngiphethe bukhoma, ulalele ungaphuthelwa uzwe ukuthi kwenzakalani ngomsebenzi kaMqansa. Yonke into nje ngizobe nginazisa nje yonke into ethinta uMqansa. Umfana kaJaiva Zimnike, mina ngibheka oJaiva Zimnike-ke iqhudi inkosi yomaskandi konke sebephelele. Ngizobe ngikhuluma nje yonke into ethintana nomsebenzi kaMqansa. Konke nje. Ngiyabonga kakhulu.